Umdlalo weMamelodi Sundowns uLesibanku uthe zakhe zigxile ngokugcwele emidlalweni weBetway Premiership neMorumo Gallants ngoLwesibili ntambama eLoftus Stadium. AmaSandawana azobhekana neKaizer Chiefs ngomgqibelo eFNB Stadium emidlalweni obhekwe ngabomvu. Kodwa amabili lamaqembu anemidlalo phakathi nesonto. iKaizer Chiefs izobhekana namaZulu ngoLwesithathu kusihla. Sigxile emidlalweni wakusasa neMorumo Gallants, sizonaka umdlalo ngamunye. Lona ongempela sonto sizolungiselela ngemuva kweGallants, kusho uNkulu. Lo mdlalo oneminyaka engu-28 ubudala umazi kahle umqeqeshi weGallants uDan Malesela amdlalele kuGallants ngesizini ka-2022-2023. Uthanda ukudlala itikitaka, uthanda ukugcina ibhola okuyinto esiyenzayo kuSundowns, ngakho kufanele kube umdlalo oqhudelanayo. Kwengeza uNkulu othi usengumqemane futhi ngemuva kokuphuthelwa umdlalo wokuqala wesizini ngenxa yokulimala. Sengiluleme futhi sengikulungele ukudlala manje, kusho lo mlisa weSundowns. iGallants ihlulwe kuyona yomibili imidlalo yokuqala yeBetway Premiership, ihlulwa ngo-2-1 ekhaya yeChiefs ngaphambi kokushaywa ngo-2-0 iGolden Arrows ngomgqibelo. Badlala kahle kakhulu ababanga nayo inhlanhla yokuwina imidlalo yabo, kusho uNkulu. Nokho ngicabanga ukuthi akumele sibathathe kancane ngoba behlulwe imidlalo emibili. Kumele singene nje sinesu lokuthi singanqoba kanjani.